Abukeli be-Black Live TV inkalo ngenkalo la kufinyela khona mabona kude weni oyintanda kubukwa othandwa abantu bonke abantu abawuthakaselayo noma ngephi la ubuka khona uthakasela. Siyabonga ukuthi ube ingxenye yalomndeni omkhulukazi. Sithembe ukuthi nawe la ukhona ujabule futhi usathakasele kakhulu ukuthi ube kunye nathi. Igama lami ke mina sichake sishaya empunyelo mfoka amancinza kancane idede lentombi yami yesokeni ubhambathi emhlane emagwala. Ngithemba ukuthi yonke into ihamba kahle lana khona. Namhlanje sibuyile ke futhi ohlelweni impande zama-Afrika khona la kwi-Black Live TV siphethe udokotela wethu ubaba Umhlaba. Siphakathi ekhaya sizoza okuthile esikhuluma ngakho namhlanje. Sibingelele kudokotela. Sawubona Dode. Awu sanibonani. Niyaphila kodwa. Siyaphila. Hawu ayibonge inkosi. Kuhamba kahle yonke into ekhaya. Impela hayi. Mangathi impela khona okuphuma eceleni ngabe ngiyanyaza. Siphathene kahle kakhulu sibambisene kahle nabantu bayasizakala. Hayi kubonga thina baba. Ama invitation kuyabhujwa emshado. Hawu Kuyafiwa ibhokisi lama invitation igcwala ngithulule. Indaba ezinhlekelezo. Sithembe ukuthi nawe ubukele ekhaya njengoba ubaba echaza enaba ebeka ukuthi ujabule ngani kwenza kuyena nawe uzojabula ngesikuphathele khona namhlanje khona la ohlelweni. Kodwa ke alright singakayi ke kude asiphinde sinikhumbuze ukuthi noma yini enisuke nixoxe ngayo nomlaphi wendabuko esikulethele yena la iBlack Live TV ayinakho ukuyiphendulela kabanzi ngalokho either imali noma mhlawumbe indlela nilaphane ngayo. Uma khona ufuna ukubuza ucantu sale khona nala unganelisekile khona unelungelo lokuthi usebenzise inamba lezi esuke yisele lapho ngezansi ukuxhumana naye noma nje ukwazi ukuthola usizo oluthile oshoda ngalo. Ungakhohlwa phela abalaphi bendabuko esikulethela bona bagogodile bafundile abanye babo banenhlangano bangamela abangaphansi kwayo njengaye lo sinaye namhlanje student sakudala esaziwayo esesimkatshibovu impela akavelanga nje wawumlaphi wendabuko baba. Asivele hlale phe kodaba namhlanje sewukhulume ngama invitation wavela wangithinta emanoneni ngavele ngabona bangalikhulumi lolu daba abengidlala ngawe. Yebo. Kule South Africa siphila kuyo abantu bayathandana, abantu bayaxabana, abantu baphenduka izitha. Usuku nosuku endabeni kuphuma indaba yokuthi khona osebulala omunye kodwa ngaphansi kwegama elithiwa uthando la ubona khona ukuthi abanye kwenzeke lokho ndibe bengasanelisekile ngezinto ezithile ebezenzeka phakathi kwabo bobabili bethandana. Namhlanje ke sithi sizokhuluma ngezinto ezifana nomuthi wentando noma mhlambe nento ezisibunge kanjalo eqhamuka side nabantu besifazana nokugcina abantu babo besilisa ekakhulukazi laba nemali ngoba phela lezi insuku siphile einsukwini zama slay queen la afuna khona amadoda acebile anemali anakho konke. Ikhona eqale into ekuthiwa umuthi wothando. Umuthi wothando ukhona into eyibaluleke ukuthi kudinga uma uzowusebenzisa ungawu abuse. Oh yeah. Umuthi wothando inezimathe zukhona kodwa abantu ba develop isitala soku abuse. Umuntu abawusebenzise ebantwini ababathandayo. Umuntu usebenzisela eneinhloso eziseceleni njengako nje ukuthi uthe membheka umuntu wabona ukuthi ngingadla kahle lapha ngingathola imali kodwa uthothe uthanda lokho. So into ebaluleke kakhulu umuntu uma usumthandile wona unamandla kakhulu. Wenza sure ilento ke eba ingozi kutheni uma ukuthi usufuna ukumshiya noma ukuhlukana naye kuba inkinga la ekhaya ngeke ngikubuza ukuthi njengoba lo muntu uthi ufuna simsebenza simenze unesiqiniseko ngempela sokuthi uyamthanda ngoba indlela onamandla ngayo umuthi wothando ihlukana ngama level. Kukhona umuthi wothando bese kuba khona umuthi womendo bese kuba khona umuthi womshado. Uma sokhuluma ngama level kufanele ungichazele ukuthi wena ufuna ukwenze njani ngoba khona phela ukuthi ufuna ukuphila nomuntu ukuyinika isikhathi naye umfunde eqala ngaphambi kokuthi uyicommit. Mase uthi uyacommitha sekufuna lapho sixoxe futhi ngoba icommitment inento yakhona induku yakhona futhi ekubanjwa ngayo ngoba khona ingozi eyenzakalayo insizwa nithatha abantu uvele umganise ungazange uze uyakhi foundation yomgana kani manise sothandweni ungazidla nje induku ezilula zenjenga nekhafulo nemithi yokuthandeka khona ubulawo bothando ubona ukhazimule nje ube insizwa nomuthi wokugquma
wothando ukuthi igazi lakhe likhazimule emunsizwa ligijime nje intombi ikuthanda ungakakhuluma yeah ngelinye ilanga intombi iziqamba amanga ngawo umuntu onzima kabi iqamba amanga ngawo intombi ithi niyathandana lokho kwakuthiwa kuqala ukuqhaksa ithi nje niyathandana ihamba ixoxe ngisho intombi zanga kubungakazi ukhiphe ngisho elilodwa igama so umuthi wokuthandeka lo kodwa manje musumbonile umuntu uthi cha lo muntu siyaphilelana sengifuna ke manje ukukhomitha khande foundation ukuze kungathi ubuya kolobola ukocela isihlobo esihle ukuthi kungangena inkomo umuntu useyabaleka usiyakushiya lapho usuwakha ke isisekelo somgano noma isisekelo somuzi usuyaqala awukayi emshadweni musufika emshadweni umakoti sekuthiwa ke uyamsinisa manje umthela nganyongo kunenduku yakhona futhi ukuthi lo muntu useyofela la yeah unkosikazi ngisho sewafa athande ngisho ithuna lakho nginemithe njalo akufuneka umuntu wakho ukuthi ungashona hamba yogana kwenye indawo aphinda shade kwesibili ube wawumshade wamfaka iring wamthela engwala ekhapha indawo oshada kuthiwe osefelwa kanacala njengoba kusho iBhayibheli cha thina la kwantu uthanda ngisho ithuna lakho yeah ayoklina ithuna lakho mase komunye umuzi ithuna lakho seliyocentelwa ubani ungasekho funa athandile balaka kahlala bhenga kulona noma ningibona ngihle kanje ngibheke kuye ngibuka yena manje uma sikhuluma ngama levels noma ngegaba ezahlukene ngoba uyayichaza ukuthi khona isigaba somjolo kube isigaba sokuyicommit bese kuba isigaba sokuba semendweni phakathi kusho ukuthi uthi dokotela umuntu uma ezothatha umuntu wesifazana noma wesilisa ezomnikeza umuthi wothando ufuna understand ukuthi ufunela kusiphi isigaba yes khona engasishongo ke isigaba sombango okay kuyenzeka sifuna intombi sobabili else ngifuna intombi kane yakho nami ngiyayifuna nginenduku nokushaya umbango sibange straight sibange futhi ngikuphuca manje nanga umuntu wesifazana ufike la kuwena dokotela uzocela usizo uthi ufusa nje abantu bamthande bamlangazelele abantu besilisa bonke mabembona bamthande bonke kuthola ukuthi laba abantu abamthanda ngempela umsizi umnikeze umuthi abantu besilisa bamthanda bavele bezwe bebahlanu ngesikhathi esisodwa akugcini lokho sekumenza umuntu omubi njengomuntu ongathi akayiphethe kahle kanti lempande ayigubhile khona indlela omenza ngayo ukuthi cha phela la mayeseyedwa fika ke futhi uzonciphisa noma mhlawumbe uyamiyeka nje ilimeze etsheni umuthi wami mubi kakhulu ngoba manje umuntu wesifazane mangimnikile etsohlotshweni lokuthi unabantu abathile abamthandayo abahlukahlukene lenduku ikwazi ukuthi inenze noma ningahlangana ningaxwayani ningaxabani ningalwi njengoba kwenzeka nakwabesifazane okusho ukuthi akubi khona impi umuntu njobe ukuthanda nawo konke uyafuna nje ukuzincazela ozomthetho ubani lo ngisho wathi umzala sekwenele khona ke ngeke ngithi abanye abantu imithi yothando bagcina beyi-abuse kodwa ke thina siyawugaya impela nje uthandeke ungahlala nabo la endlini uzubendlalela omunye umdlaye lapha omunye umdlaye lapha wena ulale lapha nihlale nje la endlini ngoba umuthi wothando kungekho ubuzo omunye ukuthi manje pho uhlaleleni lo uhamba nini ngoba angithi ke uzothi wani phela ubaphethe ngempala makuthi umuntu ubaphethe ngomuthi kufuneka kucace sinomuthi onjalo ukuthi uma umuntu esekuthandile ukuthandile akashintsha abe namanye ama-thoughts nakho ke baba useyangena owesifazana ongena emendweni uyenda njengamanje usefuna ukuba nomuntu oyedwa usengena kulesi sigaba sokuyicommit ke manje ikhona indlela kumsiza ukuthi mhlambe ke asuke kuleya channel leyade kuyona ukuthi anamathelwe inoma yini kube yilo oyedwa ke manje ahlele kuyena nalapho usenawo umuthi ukuthi manje akwazi ukugezeka abe la sekhona kuphela uselapha ke phela manje isigabeni somshado usechuzile ukuthi ngesingisi kuthi useseclisha down sechuzile ukuthi ufuna ukuhlala la sesiyamhlambulula ke sesimnika lo womshado seba committed ke manje useqondene nomuntu wakhe aqondene naye impilo ibemnandi ngezinye indlela ufuna ukuthi dokotela awukwazi ukufika uthatha umuthi wothando isigaba sokuqala bese ucabanga sekuphelile cha akwazi kuhluke ngani lo muthi okhuluma ngawo nokuthakatha ukuthakatha nokubi emthini yothando ukufakela umuntu umuthi ekudleni awuhle ngoba manje lo muntu uyamlimaza ngaphakathi number 2 umuntu
uma umfake lemithi edliwayo ikhuphukele ebuchophweni icontrol ingqondo yakhe agcine engasakwazi ukucabanga straight lo muntu usumlimazile umthakathi uyingozi umuthi odliwayo ongena ngaphakathi egazini emzimbeni womuntu wesilisa awumuhle neze imithi ekahle iyo lemithi ukuthi ugcatshwe wena wakhelwe uthando ube attractive wena abantu beze kuwena bathande wena hayi ukuthi udlisa umuntu ungadlisa umuntu ufaka umuthi kumuntu ngaphesheya cha akheka wena uthandeke wena ikhona kuye kube ukuthi noma umuphi umuntu ozofika uzokuthanda uma ke kukhulunywa ngalokho ke udokotela usuyigezile wena wayigcaba wayiqinisa wazenza konke ukwazi kanjani ukubona ukuthi njengamanje ke njengoba sengiwumuntu ke osengena esigabeni sokuthi sengiyathathwa noma ngiyathatha ngizoba nomuzi sekufanele ke manje ngikwazi ukuhlongiphela emasini makuza abantu phela awuzubanqanda abantu ukuthi beze njengendlela ethe benza ngayo before udokotela ikhondlela engenelela kuyona ukuthi cha manje insizwa yakithi noma intokazi yakithi ibukade qala uthe ufuna ama bless manje isikhathi ama bless asiphelele sunelakho sofuna ukukhomitha ke manje iyakwazi lento ucontroleka kubona egazini angithi manje kahle kahle njoba le nduku iphaphile yubungane isaphaphela ukuthi yubungane uyabona ngesikhathi usebenza lo mshado usuyipheka uyiphekela umshado ugonqile lapha emgonqweni ngesikhathi uhamba uyoguqisa enyongweni uthelwa ngenyongo ubikwa lapha iyathoba ithobela ukuthi manje sufakwe esikweni elithile yiloko kufike kuyijikise kuyigobe ukufakwa esikweni ukuthi usuthathwe emndenini ufakwe esikweni elithile iyayibisi yagoba ithobe ngokwesintu dokotela ngokwesintu ngaphandle komuthi osuke wenziwe uwe njengodokotela yini enziwa kumuntu wesifazane mayizophuma ekhaya yogana emenza lapha emzini afike azinze impela ahlale ungizizi impela nje njengoba kukhona ake ngithi nje uma uyinsizwa ngike ngakhuluma ngomgubo oba soselweni lwasekhaya kwenziwa nje ngokwesintu nje umakoti masengenile ekhaya kukhona lezi inanzi khona inyama ekuthiwa inanzi inanzi zakhona ezenziwayo uma kusuke kukhona into ukuthi isiko kuthiwa kusikwa usikelwa ilongwe kulelo ilongwe leli elisikwa eliphuma lapha leli longwe lisenanzini kusuke kuzoba khona nelongwe lenanzi yala ekhaya athi inanzi yala ekhaya iyabekwa ize yomele lapha kukhona ilongwe eliqheshulwayo livuthuzwe libe impuphu lifakelwe umakoti kulesithebe lesadliswa sona ukuthi udla ukudla okuqondene nokuthi ke manje uyafakwa la ekhaya ngokwesiko lesintu lo makoti usehleli ngoba kwayona inyongo le acolwa ngayo le nyongo kwayona ngithi manje imxhumanisa nalo wamsamo imxhumanisa nesihlala kahle ukuthi lo muntu uzohlala kahle ngoba ayigcini ngokuthelwa kuyena athelele lapha esibayeni ihamba phela iyothi waphohlo lapha bisithelwa phezulu sekuya introduce ukuthi lo muntu usengowala ekhaya that's why ubalulekile umsamo ngike ngabuza phambilini mhlawumbe sesegoqa ukuthi ke nangumuntu uza la Kwa-Mhlaba umuntu wesifazane ufuna ukuzoqinisa umuzi wakhe uyakutshela ukuthi ukhona umkhonyana osekhaya noma ke akekho umkhonyana unobaba wengane ndiyathandana naye uyaye ukuthathe njengokuthi uqinisa umuzi noma ukuthathe njengokuthakatha iliphi ilokhuzi advice omnika yona ngaphambi kokuthi uzumnikeze ikhambi lelasuke lidinga uma ezoqinisa umuzi mhlambe between impilo yabo between impilo yabo kuye kudinga ukuthi sisithole izizathu esibangela ukuthi yini lengamenelisile ebese sizama ukuyelapha leyo nto engamenelisile ebese sikhanda ke foundation yomuzi ngoba kuqala kufanele selapha inkinga ngoba uzothola akekho happy ngezinto ezithile ezenziwa yilo wesilisa kufanele sizelaphe bese siyamkhazimulisa naye bese siyamakhela ukwakhiwa komuzi ngomuthi akufuneki sikubalekele wawuvela umuzi wakhiwa ogogo nomkhulu babevele beyakha imizi beyiqinisa imizi so uma uthole abazali abaneqiniso uma intombazane yakho uyayitshela kwenziwa njani ukuze umuntu wesilisa futhi wena umuntu wesilisa ukusetshenzwa ngomuthi umuntu wakho usuke kuthanda lo muntu uma engeza ukudlisa nje medlisa useyakulimaza kodwa mayikhanda ifoundation ezokwakha environment yothando nokuzwana nokuhlala kahle lo muntu uqonde ukuthi uzokwakha khona ukwakha khona ukuthakathi lo ukuthi bakudlisa uyakulimaza ngoba ukudida ingqondo ufuna ube isithothobala
thothobalele aphuma yoganga ngaphandle ugcina uthothobele kanjalo sekuronge kubuthakathe ngoba omunye angaze ayibulale eyibulala edusuthe hey angisafuni ukuqhubeka nokuba nawe so umthakathi nje umqedile mawumdlisile asimdlisi umuntu wesilisa siyazelapha thina sizisebenza uma kufika nje ufuna ukuthi ufuna ukwakha umuzi siyamakhela umuzi ngakhe foundation yomuzi ahlale kahle indoda imthande indoda idisclose wonke ama finances ayo ukuthi kuhamba kanje ngoba that is life indoda ayikwazi ukuthi kuboniswane ngoba lo muntu kuthiwe uyithambo lamathamba akho so akwenzeke ngaleyo ndlela makungenzeki asibulale lento lodonga oludala ukuthi kungabi njalo senze kube mnandi kodwa asingamdlisi umuntu wesilisa insizwa asingayidlisi intombazane ngoba namhlanje uthola kunabantu ekugcina ngathi banemimoya abanye bafikeza ngomeni impehlela igobonga ngani umuntu wadliswa ubuka lezi zinto nale yami imoya eyangena ngesinxele phakathi kwegazi lakhe kuyingozi ufuna sikuqaphele la Kwa-Mhlaba kuyacaca ukuthi i-divorce ukuhlukana kwabantu ukushiyana kama wengane nobaba wengane into eningavumelani nayo asihambisani iziphi induku eninazo la engazi ukuthi umuntu mayebuka lapha ekhaya ethi ngifuna ukuza Kwa-Mhlaba ngizolungisa umuzi wami angafika ayithole ayithakasele khona la ekhaya oshaya impela phansi ngonyaka ukuthi cha nasi sinomuthi wethu lana ngisingisi abamhlophe bathi suck and spit okhotha nje ebese ulayitha uthi lamentisi ukhafule utshinge ngaphandle kwefastela lo hambe liyovutha amalanga abuthando kulelo gama olibizile kulowo muntu uphinde lo muthi uthi vuthu empephweni umboze kuwona ngeblanket olala ngayo uqimbile uyinsizwa wenzela ukuthi angalala nje lo muntu avela kuphuphe lo muntu omfunayo noma intombo yeshelayo bese siba nokhamba oluphehlwayo lokubiza intombi ucela ukuthi idalwa zami ngicela ziyongakhela uthando kule yantombi uvuka liphalaza lolu khamba igwebu lakho uyaligcoba emzimbeni uligcobe ulale wembethe izokubhubha ngisho ebusuku kuzo negotiate idalwa ebese kuba khona induku ke yegazi ukuthi ligijime yomnsizwa edliwa noma estimwa noma eqhunywa ngoshukela ukuthi bemnande ebantwini bemnande intombini ngoshukela omnandi inhlobo zoshukela omnyama nomhlophe osetshenziswa naleyo nduku ube usweet omnandi kubantwana ngoba ithi everything must be sweet as sugar ube usweet heart bakubize bajabule bafe bese sekukhona nenye yokweshela insizwa umlomo omnandi oyikhothayo nje imnandi ngisho uyizwa nje muwakhuluma izwi nangefoni ke noma ukukhuluma efonini yenza ukuthi izinto zihambe kahle okudala sisebenzise nale eumoya efuthwa eshawe nangomlilo kanje senzela ukuthi sekwaba khona ukuthi manje khona ukuthi sekukhona isosilo kuzana manje ama WhatsApp nothola ukuthi awuxhumani nomuntu ngevoice kodwa niyakhuluma la ayihambe nje inkulumo kube kuhle inkulumo ihamba ngomlilo ngemagnet umuntu aluze uthando lukhuphuka lishisa umlilo ugijima ngomzimba ezobanda inhliziyo kube kuhle right awameme dokotela ubachazela ukuthi mabekudinga bakuthola phi nazi nezingcingo silosihlele ekhaya ring okuthaphuthaphu bathola kanjani sitholakala khona la eMlazi kwa W section Kwa-Mhlaba traditional Lazi ngenhlanhla ke mawahamba ngemoto yakho uyakwazi ukungena ku Google uvela nje Kwa-Mhlaba traditional Lazi usuthi inkosi yamanzi i-navigator ikuthatha kubeke phambi komnyango i-registered ilokuzana i-location yala ekhaya ebese kuphinda sine website www.kwamhlaba.bigcartel.com lapho ubona khona amabhodlela emithi yethu wonke ngokuhlukana kwawo ungena kuleyo website it's a live website ebese uphinda siba ne YouTube channel uKwa-Mhlaba TV le enemfucumfucu yonke ukuphila kwami nemigango yami noma ngithaka umuthi noma ngidlalisa induku nabantu abakhuluma abasho ukuthi benzeleke inani befakaza ebese kuba khona ke uYouTube channel uKwa-Mhlaba TV 1 Kwa-Mhlaba TV 1 kungena izinto eseyihluziwe iwona uyithole nezimemezelo zokuthi ngizohamba ngizobe ngikuphi kanjani so ngitholakala kanjani inamba zami ke zocingo kukhona i-office line ake ngiqale ngayo office line yala i-office lehluphayo ithi 0031 054 5944 031 054 5944 i-office line ebese kuba eka MTN ithi 083 512
0167 bese kuba eka Vodacom it is 071 293 6794 Vodacom ke lo inamba ke engitholakala nengixhumana kuzona lezo. Sibonga kakhulu baba. Yes, kukhona umbuzo wawusale kudala abantu bebuza ukuthi ngidabukaphi ngathi bangena somewhere. Ngizalwa mina inyanga enkulu Umhlaba wasengonyameni. Inkuzumalanga yayingena endlini kuvaliwe ingene ekhiyiwe ibamba isicabha kanje ingene iyohlala phansi Umhlaba uhlothovu kabheke kusomagxathi ongangcwatshwa ngovala sithele emanzini. Indoda enkulu ngizalwa iyona ke mhlambe bangazele ngonyameni. Iyona ndoda leyo ephethe ibandla elikhulu lamaJericho seyakhothama ke kwangena thina madodana. Ngawuthola lo mbuzo kuma comment lapha ukuthi lensizwa ngiyazelaphi cha engonyameni kukithi engonyameni kodwa angisekho engonyameni angisebenzeli khona ngisebenzela nje kule ndawo le sejare emlasa ngeke ungithole ngokwelapha engonyameni so ngigodukile nje ngikithi ngiyodla inyama. Okay, asibonga ke ingane zakho sithemba ukuthi nani nithokozela uhlelo la namhlanje nokuningi nikufundile mangabe khona la ososhoda khona ikakhulukazi ukuthinta ezothando na yonke into ukulungisa umuzi wakho umuntu osifazana umuntu wesilisa ngaxhumana ke nabaka baba udokotela Umhlaba uzolungisa izinto eziphathelana nokuthi obese ke wachaza wakubeka okuningi ke thina sikheqa amagula ngoba singemuki ukhona yena uzofika achazele mase nifonela nocingo nixhumana asiphinde sivalelise sithemba usophinda sibonana ngokuzaya igama lami isichaka le Black Life TV impande zama African sale kahle. Siyabonga.